Sanibonani wey'ngane zakwethu, ngibingelele bafowethu nodadewethu. Bafowethu, njengoba nazi-ke ukuthi le ngwenya le bekuphansi phezulu, singazi ukuthi iyophelelaphi, uSalum. Abanye abaningi bayamazi-ke ukuthi vele umdlali owayekade efunwa i-Kaizer Chiefs kusuka ngonyaka ophelile, kodwa iyanga yala yaphetha. Eyivelayo-ke, kuthiwa lo mjita-ke kuzwakala ngathi-ke inkontileka uyisayinile ne-Chiefs, uyisayinile ne-Chiefs njengoba-ke le team le yakhe bathi iYanga nayo ibifuna ukuthi umfana omdala ahlale le, ahlale umfana omdala abe nabo ngoba bamthembise noma bebemthembise inkontileka enhle kakhulu, enhle kakhulu. Inkontileka ababemthembise yona eyi, bebemthembise inkontileka enhle kakhulu kodwa yena wala waphetha-ke umfana omdala wathi yena akasaziboni elapha kuleliya zwe, usefuna ukuyoqala enye impilo sabusha. Ehhe, njengoba nazi-ke ukuthi uMnabisi uke wahamba wavakashela le eTanzania, wahlangana nazo-ke ley'nsizwa lezi. Okuvelayo ukuthi-ke umfana omdala ngathi usayine iminyaka emithathu ne-Kaizer Chiefs, ehhe, uSalam. USalam-ke kungenzeka impela ukuthi simbone-ke noma a-announce-we i-Kaizer Chiefs nje ekuqaleni kweviki leli elizayo. Ehhe, iqala uma kuqala nje iviki elizayo singenzeka-ke sizwe i-Kaizer Chiefs imu-announce-a umfana omdala, ehhe, ngoba phela nguye umfana osemgangathweni nje ophezulu impela, usemgangathweni umfana, umfana nje i-star, i-star impela umfana. Noma sambona nje kule gemu esasimbona ngayo ezodlala i-friendly game neBafana kodwa nje ama-touch nama-touch sawabona ukuthi umfana ibhola uyalazi, ehhe. Noma-ke singaziyo ukuthi ijezi ngeke lifike yini limsinde ku-Kaizer Chiefs, asazi lapho-ke kodwa cha ibhola likhona bafana, likhona. Engikufisa kakhulu-ke ukuthi-ke njengoba bemsayinile lo mfana engathi bangasilandela noMbule ngoba kuney'ndaba ey'hlongohlongozayo ukuthi uMbule naye kungenzeka simuzwe ememezelwa nge-Kaizer Chiefs, umdlali we-Kaizer Chiefs. Noma ey'ngakaqinisekiswa lezo ndaba kodwa kuthiwa nje uMbule naye 98 percent chance ukuthi-ke agqoke ijezi le-Kaizer Chiefs ngesizini ezayo, kule sizini nje le esiya kuyo. Ngane zakwethu i-Chiefs ngathi iy'misele, iy'misele kakhulu, iy'misele kakhulu iy'ngane zakwethu. Asazi-ke iyozala nkomoni, iyobanjwa esithele nayo. Nisale kahle.